inkomishi Hey, I did now, SP. Hey, what is someone doing, man? Hey, SP. What is someone jacket and you pay? Ngakhetha kanjani into ngiyibona mfethu awu Hey, buyisa la. Khombisa mina kusela kanjani. Hayi into yakho. Uyazi. Oh, buka nawe yakhetha uyivaleleni inkomishi wena? uba SP uyivaleleni inkomishi. umazi ngizole inkomishi mina futhi wena ngekhetha Manje sholo mina ngakhetha ngibona.